Ngabe niyazi ukuthi thina sabantu siyakwazi ukuthi sixhumane telepathically, okusho ukuthi ngaphandle kokuthi ngifone ngitshela umuntu ngimbhalele imessage, yena uyakwazi ukuzwa ukuthi yini le engidingayo engekho la. Kungabe umuntu ola nihlukaniswe i-distance enkulu kangakanani, ngabe usemsingeni useGoli, ngabe usemsingi useThekwini, ngabe useGoli yena kwaNongoma, uyakwazi ukuthi ezwe ukuthi udingani. Mhlawumbe ngaleso sikhathi mhlawumbe umuntu usamcabanga evele phone noma evele kusendela imessage, noma umuntu evele eqhamuka ngaleso sikhathi ade usamcabanga. Ikona ke lokho esikubiza nge-telepathic communication, nokuyinto thina esingafundiswa ngayo, ngoba ngesikhathi sesikwazi ukukhuluma telepathically noma sikwazi ukuxhumana sifundane imiqondo, lokho okawugona ukufunda umqondo wabadokotela, kodwa ukufundana umqondo ngendlela elungile kwenza ukuthi impilo ibe lula ke. Kuvamisile kakhulu kubantu mhlambe abachitha isikhathi ndawonye, ngabe mhlambe abantu abasebudlelwaneni, abantu abawumndeni abasondelene nawe, bayakwazi kakhulu ukuthi baxhumane nawe ngokomqondo. Umuntu evele eqhamuke naleyo nto oyifisayo ngaleso sikhathi oyidinga ngayo. Mina ke personal oyenzeka kakhulu with a particular family member emndenini wami, okwathi ngesikhathi ngisafunda into ephathelene ne-telepathy, kwangimangaza kwangishoka ukuthi hawu, wavele wafika ne-charger ngesikhathi kade ngiyifuna ngayo, kade ngicabanga leli sandwich wavele wafika nalo exactly ngaleso sikhathi. So kuyenzeka ke lokho. Okubalulekile-ke ngokuthi sikwazi ukuxhumana sifundane imiqondo for i-benefit yethu bantu, ukuze sizoyeka ukusokola, ungakwazi ukuthi umuntu udingani nomuntu udingani. Ukufanele ukuthi-ke sobabili sizame ukuyihlanza. Uma udla ukudla okulungile emzimbeni wakho, isystem yakhe iclean, uphuza amanzi aclean, kuzoba lula ukuthi ukwazi ukufunda omunye umuntu umqondo. Awufundi nje umuntu umqondo ngoba mhlambe unisondelene naye, uyakwazi kanti ukufunda namanye ama-energies abanye abantu. Kodwa ke kubalulekile ukuthi wazi ukuthi ikhona into ebizwa nge-telepathic communication, la uzovela ubona ukuthi hayibo nangu umfowethu ovele eqhamuka nento ade ngiyidinga, ungazange uzumtshele. Yileyo nto ke kufanele ngabe siyayenza siyabantu, ngoba lokho kuzokwenza ukuthi impilo zethu zibe lula.